DJ Stemela noRosa njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu kwivuka Africa Breakfast Show. Imbiko, iziphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano yeSABC. Ukhozi FM luhamba phambili. Singena ohlelweni lapha sithi khona masisukume sakhe iTheku bese sishilo ukuthi ke namhlanje sobe siphethe ke indaba ezithini kodwa ke sikhuluma noKhansela Nkosenhle Madlala Chairperson weGovernance and Human Capital emsakazweni Ukhozi FM sizoxoxa naye ngoyindaba ezithinta kakhulukazi ukuthi iTheku lisiphatheleni sikubingelele ehlokohloko. Ngibingelele bona Rosa kwenye studio kanjalo nabalaleli kuzona zonke inkala abalaleli kuzona. Mhlambe ake siqale nje ngokuthi sibonga kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje emsakazweni Ukhozi FM Vuka Africa Breakfast Show. Sikhuluma nawe nje engasithi udaba luse beachfront namhlanje ngemfanekiso ezovulwa umongameli namhlanje. Awuthi ukusichazela ngale mfanekiso nokuthi kwenzakalani nje luthini uhlelo lwakhona? Kunjalo esikhathini esingakanani nje umongameli wezwe uzobe ela eThekwini ezovula ngokusemthethweni imifanekiso emibili yezingqalabutho zomzabalazo lapha yangasolwandle kune statue esikhulu esingango 10 meters umdondosha impela sikababa Oliver Tambo kanjalo nowayengumongameli wezwe Nelson Mandela esakhe silapha ya ngaphandle kwaseMoses Mabhida Stadium. Umongameli ke uzoqala lapha ngasolwandle ayovula lesi sika Oliver Tambo abese uyanikela ayelapha ya eMoses Mabhida la ezovula khona esika Nelson Mandela abese ngena ngaphakathi enze inkulumo emfishane. Lokhu ke lemifanekiso yomibili ingxenye yethu yokukhulisa kakhulu imboni yezokuvakasha. Siyazi ukuthi emhlabeni wonke nakuba izethu imifanekiso efana nale ifanelwe ukuthi ihloniphe umlando, amasiko kanjalo namagugu. Kepha ilekelele kakhulu ukuheha abavakashi. Usube ubonakala ngathi awuyanga kahle eNew York City uma ngabe ungashuthanga neStatue of Liberty. Kanjalo futhi mulapha yana endaweni yaseBrazil kubonakala ngathi awuyanga kahle uma ngabe ungayanga ushutha nalezi statue esikhulu sika Christ Msindisi lapha eRio de Janeiro. Ngakho ke nathi siyithebu sizoyisebenzisa kakhulu lezi ukuthi sihehe abavakashi abaqhamuka emazweni ahlukahlukene kanjalo la khona ngaphakathi la ezweni lakithi. Njengoba iTheku eliqhubeka nokudlondlobala emkhakheni wezokuvakasha kubalulekile kakhulu ukuthi lama offerings lokusithi izinto esibeka phambili ukuze heha abantu zikwazi ukuthi zibe khona. Ngale mfanekiso siyaqinisekisa ukuthi umlando wakithi wezwe lakithi womzabalazo uyakwazi ukuthi ugcineke uzibone izizukulwane ezizayo. Siyathemba futhi ukuthi njengoba silungiselela uheha ivakashi ngama holiday ePasika bazokujabulela kakhulu abavakashi bethu ukuthi bathole izinto ezintsha abazokwazi ukuthi bakhombise ngazo ukuthi kade bevakashele edolobheni abalithanda kakhulu laseThekwini. Ngesonto elidlule hlokohloko nena phasisi sabelo zimali sichibiyelwe sithi adjustment budget. Ingabe mhlambe ikuphi enikubeke eqhulwini nje ngalesi sabelo mali? Kunjalo impela somkhandlu siphasisile iadjustment budget sabelo zimali sethu sakhula saya ku 72 billion rand. Ngizokhumbula ukuthi ngonyaka odlule besiphasisile imain budget ebeyu 7.9 billion rand but sikwazi ukuthi siphinde sithole ezinye izimali sakwazi ukuthi sisikhulise sayofinyelela ku 72 billion rand. Ngaleningi ke kule ehlinzekiwe izokwazi ukuthi ilekelele enkingeni esiyaziyo eThekwini ekuyinkinga yamanzi ekusoloku sabanayo soloku sabanenkinga zezikhukhula ezilokhu zisishaya ziphindelele. Ngakho ke imali esasikade siyikhiphile ngokwedlule ebhekene neze surate yayu 604 million rand sikwazi ukusinyuse manje ibe 1.2 billion rand. Kanjalo nesabelo semali sokulungisa ingqalasizinda yamanzi sikhuphukile sisukela lapha 1.1 billion rand saya ku 1.2 billion rand. Lokhu ke sizokwenza le mali ke siyisebenzisa ukushintsha amapipe amadala sifaka amamitha amanzi amasha emizini ngokwahlukahlukene ngoba abantu bakithi bakhalile ngokuthi amamitha ayavusa lokho kubabiza imali. Sikwazi futhi silungise namadamu ethu ukuze abantu sikwazi ukuthi sibaphakele kahle amanzi. Nemali yokwakhiwa kwezindlu ke futhi sizokwazi ukuthi sikwazi ukuthi sithi kuyinyusa yakwazi ukuthi ifinyelele lapha ya ku 900 million rand. Lokho kuzosisiza ukuthi siqedele ama projects amaningi ezindla asemawadini ahlukahlukene abeselile ngenxa yokuphelelwa izimali.
Sesigoqa nje sivala ngesonto ledlule sibonile futhi uMasipala umema beindaba ukuthi abazobheka umsebenzi wokulungiswa kwepipe elikhulukazi elihambisa amanzi iSouthern Aqueduct. Siyafisa nje ukwazi ukuthi ngabe lo msebenzi usahamba kahle kodwa kule project ikhona ingqinamba ezikhona noma kumi kanjani manje? Kuyasijabulisa ukubabikela abalaleli ukuthi lo msebenzi sesisondele impela ekutheni siwuphothule. Lapha sishintsha ipipe likaSibende bese lineminyaka engaphezulu ka70 lisebenza. Siyalishintsha lesifaka ipipe lensimbi elingu-1200 mm elizokwazi ukuthi lithuthe amanzi. Leli pipe ngobude balo bungango-24 kilometers okusho ukuthi lizosuka lapha eReservoir Hills lapha edamini elikhulu esibiza ukuthi Durban Heights linqamule koNodini lidlule koClarwater luwele lidlule eMalvern Shallcross lidlule eChartworth lize liyonqamula phakathi umlazi liyophumela phesheya ensimbini efolweni. Uma siphothuleke leli pipe lizokwazi ukuthi liphakele abantu abalinganisela ngaphezulu kwemiliyoni amanzi kuma reservoirs ahlukene awu-33 uma ngabe usowabala wonke aphakela lezi ndawo ezihlukene. Wonke lo msebenzi ke uzobiza 1.2 billion rands kanti sihlele ukuthi uphothulwe ngoDisemba kona lonyaka. Lena ke eminye imizamo yethu ukuqinisekisa ukuthi abantu baseThekwini bathola amanzi ngendlela abadinga ngayo futhi ngelamkhawulo. Hloko siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyathemba ukuthi futhi nangokulandelayo sokwazi ukuthi ke siphinde sizwe nje ukuthi ke ingabe kuhamba kanjani kwiTheku masithi ke masisukume sakhe iTheku. Siyabonga kakhulu libe luhle usuku. Hlelo ilokuthi sinhle umkhandlu weTheku. Ulalela uDJ Stemela noRosa njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu kwiVuka Africa Breakfast Show.